Sanibonani, hello. Sanibonani, hello. Sanibonani bangani. Namhlanje sizobe sifunda ngomzimba wami. Today we are going to be learning about my body. Wozani sizofunda. Khanda mahlombe madolo nezinyawo. Khanda mahlombe madolo nezinyawo. Eyes, amehlo. I see with my eyes. Ngibuka ngamehlo. Eyes, amehlo. Ngibuka ngamehlo. I see with my eyes. And we have indlebe. I use my ears to listen. Ngilalela ngendlebe zami. I use my ears to listen. Indlebe, ear. Ooh. Mouth, umlomo. Close your mouth when you're chewing. Vala umlomo mohlafuna. Umlomo. Close your mouth when you're chewing. Vala umlomo mohlafuna. What's this? Hile. Yebo, ikhala. Nose. I smell with my nose. Ngisebenzisa ikhala lami ukuze nginuke izinto. I smell with my nose. Ikhala, nose. What else do we have? Unani futhi okunye? Ukudla kuyaphi? Where does all your food go to? Oh, that's correct. Let's see. Belly or tummy. Isisu. Tummy. Isisu. Tummy. Isisu. Yes. And yes. Izandla. Hands. Izandla. Ngithinta ngezandla zami. I touch with my hands. Hands, izandla. Ooh, yinle. Shoulders, amahlombe. Shoulders, amahlombe. Amahlombe. Then ngithinta amahlombe ami. I am touching my shoulders. Ngithinta amahlombe ami. I am touching my shoulders. Ngithinta amahlombe ami. And what else do we think of? Foot. Yes, foot. Inyawo or unyawo, foot. Unyawo, foot. And then what else do we have? Yes, idolo. Ni idolo. Right, let's see. Sibuthi usakhumbula yini? Eyes, amehlo. Ears, indlebe. Mouth, umlomo. Chest. Did I tell you chest? Let's see if you know it. Once we udlile in parish lakho lokuhlakanipha. Isifuba, sishoni sonke? Isifuba. Chest,
isifuba. Well done. Chest, isifuba. And then this. Amahlombe. Indlela? Amahlombe. And then uyathinta ngalokho inlokho. Izandla. Beautiful. Lazy. Izandla. And then what else? Yes. Inyawo. And what else? Idolo. Well done. So namhlanje ufunde ngawonke umzimba wakho. Kufunde ngawonke umzimba wakho. Sesicula icilo lethu ke woza sicula. Khanda mahlombe madolo nezinyawo, madolo nezinyawo, madolo nezinyawo. Khanda mahlombe madolo nezinyawo, madolo nezinyawo, madolo nezinyawo. Yay! Sesifunde ngawonke umzimba wethu. Siyathemba ukuthi uzobona ngokulandelayo. Nisale kahle.